Incwadi yokuqala kaPawulu kwabaseKorinte ibhalelwe umphakathi webandla uPawulu ayewazi kahle kakhulu. IKorinte kwakuyichwebe elikhulu ledolobha emhlabeni wasemandulo futhi linamathempeli amaningi konkulunkulu bamaGreki namaRoma. Kwakuyindawo enkulu yezomnotho, yokuhweba. Manje uPawulu weza lapha ngesu njengemissionary. Waqeda unyaka nengxenye lapho ezama ukwazi abantu, ekhuluma nabo ngoJesu. Inqwaba yabantu yaba ngabalandeli bakaJesu futhi bakha umphakathi webandla. Ungafunda ngakho konke lokhu kwincwadi yezenzo isahluko se-18. Emva kwesikhathi uPawulu wasuka ukuyoqala amabandla kwamanye amadolobha. Waqala wathola imbiko ukuthi izinto zazingahambi kahle enhlobo emuva ebandleni eliseKorinte. Lalihlaselwe uhlobo lonke lwezinkinga, ingakho abhala lencwadi. Ihlukene izingxenye ezinkulu ezinhlanu, kubalwa nesibingelelo sokugcina. Lezi zingxenye ezinhlanu zihambisana nezinkinga ezinhlanu ezinkulu uPawulu akhuluma ngazo. Manje lencwadi ifundeka njengeqoqo lezindaba ezimfushane ezihlokweni ezahlukene, kodwa kunembono engumnyombo ebumbanisa ndawonye zonke izingxenye. Nakho akwenza engxenyeni nengxenye. Uchaza inkinga, kodwa njalo uyananela kuleyo nkinga ngezingxenye zendaba yevangeli, okuyizindaba ezinhle ngoJesu. Uyakhombisa ukuthi abaphili kanjani njengokwendlela yalokho abathi bayakukholwa. Manje lencwadi imayelana nokufunda ukucabanga ngezingxenye zonke zempilo ngeso levangeli. Ake singene sibone ukuthi wenza kanjani. Esahlukweni sokuqala kuya kwesine, inkinga ukuthi kukhona ukwahlukana ebandleni. Kunabanye abafundisi abafikile edolobheni emva kokuba uPawulu ehambile. Umlisa obizwa ngo-Apollo noPetro. Abantu base bezikhethela intandokazi yomfundisi wabo, base beba isixuku salowo mholi, baqala bakhuluma kabi bengahloniphi nabantu abalandela omunye umholi noma umfundisi. Ukunanela kukaPawulu kulokhu kubukhali futhi kunokubhuqa phakathi. Uthi anothi niyadlala. Ibandla kuyona indawo yokuncintisana kodumo. Ibandla umphakathi wabantu abakhelwe kuJesu. Abaholi babo nabafundisi babo bayizinceku zikaJesu. Nakuba ukhetha omunye umholi phezulu komunye, akwenzi ukuhlukana. Ngiqinisekile akunasidingo sokukhuluma kabi ngabanye futhi. Inhliziyo yebandla nguJesu nezindaba ezinhle zokuthi ungubani nokuthi wenze ini. Esahlukweni sesihlanu kuya kwesesikhombisa, uPawulu ubhekana nezinye zezinkinga eziphathelene nokuthokozisana ngesinene. Kwakunabantu abambalwa ebandleni ababefeba. Omunye umfana walala nomama wakhe omncane nabanye ababekhonza onkulunkulu bamaGreki emathempelini endaweni futhi babelala nabadayisi bomzimba ababesebenza kuwo. Hayi lokho kuphela, kodwa kwakunabantu ebandleni ababethi lokhu kulungile. Bathi, "Hey, sikhululekile kuKristu. Umusa kaNkulunkulu uyindathana ngithi, kulungile." Kodwa uPawulu uthi akukuhle, nevangeli esandleni uyakhombisa ukuthi iphambene kangakanani lendlela yokucabanga. Uthi, "Khumbula kuqala kwakho konke ukuthi uJesu wafela izono zakho kanye nokucekela phansi ubudlelwano obuphukile okudalwe ukuziphatha okungafanele kwezocansi. Manje uma ngabe ungumKristu, ubuqotho kwezocansi enye yezindlela ezibalekile zokunanela othandweni nomusa kaJesu." Uyabakhumbuza uPawulu ukuthi njengokuba uJesu wavuswa enyameni kwabafileyo, kanjalo imizimba yethu iyovusa kwabafile, okungukuthi uma ngabe umzimba wakho uhlengiwe nguJesu manje nasesikhathini esizayo, ngakho lokho okwenzayo ngomzimba wakho kubalekile kakhulu, futhi akuwona owakho okwenza noma yini oyifunayo ngawo. uPawulu ucacile lapha, ukuba umlandeli kaJesu akudingi kuyekethisa uma kuziwa ebuqotheni bezocansi. Esahlukweni sesishiyagalombili kuya kweseshumi, indaba ingokudla, kodwa hhayi ngokuzikhethela okuthandayo njengokuthi uyathanda noma awuthandi ukudla okuthile. Udaba baseKorinte ababehlukene ngalo inyama yezilwane ezihlatshelwe onkulunkulu bamaGreki namaRoma emathempelini endawo. Kwakunokwehlukana phakathi kwamaKristu angamaJuda nalawa angewona amaJuda maqondana nokunanela kule ndaba. Futhi uPawulu ukhala ngeminye imibono yevangeli ewumnyombo. Uthi ukwethembeka kwethu kuqala kukuJesu njengenkosi, hhayi kwabanye onkulunkulu. Manje uma usesimweni la kunenyama enikelwe kwabanye onkulunkulu, kukhona abantu eduze kwakho abangakubona bese bethi, "Oh bheka, hey amaKristu akhonza uJesu, bakhonza nabanye onkulunkulu futhi." uPawulu uthi uma ngabe yileso isimo, ungayidli leyo nyama. Ukuthembeka kwakho kukuJesu futhi umele ukuthanda labo bantu ngaphezulu kokuba uzithande wena, ungadabukisi. Kodwa uPawulu unikeza ulwazi oluthile ngokusheshsha. Lalela, njengamaKristu sikholwa ukuthi uNkulunkulu ngumdali wezinto zonke nalezo zilwane imbala, futhi siyakholwa ukuthi izithixo zethempeli, izicucu zezingodo namatshe. Ngakho uma kungekho umuntu eduze ongaba nokungaqondi izenzo zakho futhi ulambile, idla. Ukhululekile njengesidalwa esisha kuKristu ukulandela unembeza wakhe ezintweni ezingaxoxwa.
Manje yini eyenza kulunge kwesinye isimo ukudla kodwa kungalungi kwesinye? Umnyombo wesimo uthando. Uthando liyaziphika lona ukubhekela inhlalakahle yabanye. Uthando futhi uthando likaNkulunkulu lingumnyombo wevangeli. Ilokho uJesu akwenza mhla esifela ngakho uPawulu uthi ilokho amaKristu okumele akwenzela abanye abantu. Esahlukweni se-11 kuya kwese-14 uyaqhubeka uPawulu ukhuluma ngezinkinga zombuthano wokukhonza amasonto onke. Embuthwaneni kunabantu ababenamandla olwazini lwabo oludala kwezikamoya, babeqala bakhuleke bamemeze ngezilimi ezingaziwa. Kunabanye ababeqala ngokwabelana ngesifundiso noma ngezwi elivela kuNkulunkulu, bese omunye asukuma phazamise ngoba efuna ukusho okuthile. Kwakuyisiphithiphithi futhi kuphazamisa abantu, ikakhulukazi izivakashi ekuzweni ivangeli. Ngakho kulezi zahluko uPawulu uyabasiza ukuba bacabange kuqala ngenjongo yokubuthana, ukubasiza ukuba babone indlela yokuziphatha efanele. Uthi ukubuthana indawo la umoya kaNkulunkulu kufanele usebenze ngabantu bonke futhi kumele kwenzeke ngendlela ebumbene. Usebenzisa isingathekiso esihle ngebandla njengomzimba womuntu. Munye, kodwa unazo zonke izingxenye ezahlukene. Ingxenye nengxenye idlala indima ehlukile futhi ebalulekile. Uyaqhubeka ubalula izinto eziningi umoya azenzayo ngalabo abantu abahlukene konke ukwakha ibandla. Leso yisisho esingukhiye kulezi zahluko. uPawulu uphetha ngokuthi injongo embuthaneni kufanele yakhelwe emicabangweni wevangeli, uthando likaNkulunkulu, uthando futhi lungukhiye kulezi zahluko. Uthando luzophoqa umuntu nomuntu embuthaneni ukusebenzisa indima yakhe, ukukhonza nokufuna inhlalakahle yabanye. uPawulu usebenzisa konke lokhu ezinkingeni zabaseKorinte. Abanye abantu bacabanga ukuthi injongo yokubuthana ukuba nesikhathi esinzima solwazi oludala likamoya noma indlela yokuthola ithuba lokukhuluma ingqondo yabo. Manje uPawulu uthi, lalela, ngingumlandeli omkhulu wemisebenzi yamandla olwazi lomkhuleko, kodwa uma ngabe iphazamisa abanye abantu noma ibathusa, kumele ngiyiyeke, ngokuba ngizithanda mina ukudlula ukuthanda abanye abantu. Ukubuthana ngoJesu kumele kuhleleke, ukuze wonke umuntu afunde, ahlabelele, akhonze futhi ezwe izwi likaNkulunkulu likhuluma kubo. Inkinga yokugcina uPawulu akhuluma ngayo indaba yovuko likaJesu nethemba lesikhathi esizayo sabalandeli bakaJesu. Kwakunabantu ebandleni ababethi into yovuka ingumsangano nokuthi akunamsebenzi walutho kuba umKristu. uPawulu uyamelana kanzima nalokhu. Uqala ngokusho ukuthi uvuko ingxenye yevangeli esemqoka. Siyakholelwa kukho ngenxa yamakhulukhulu ofakazi abazibonela uJesu ephila enyameni emva kokuba ebulawe amaRoma esidlangalaleni. Uma uJesu engavukanga kwabafileyo, usho uPawulu, ukufa kwakhe kuyize. Sonke sisalahlekile esonweni nasebugovini bethu, kumele sibiyeke ubuKristu. Emva kwalokho uPawulu uyakhombisa ngokujulile ukuthi ukuvuka kukaJesu kungukunqoba kanjani phezu kokufa nobubi, nokuthi kungumthombo wokuphila namandla kanjani kithi esikhathini samanje, nokuthi kuyisithembiso kanjani sethemba sesikhathi esizayo emhlabeni wonke. Kungenxa yovuko nakuba sinesizathu sokubumbana kuKristu. Isizathu sokusikhuthaza ebuqothweni kwezocansi, umthombo wamandla okuthanda abanye abantu ngaphezu kwethu. Ngaphezulu kuyithemba lethu lokunqoba phezu kokufa. Ngakho-ke uPawulu uyaphetha, siyakholwa ukuthi uJesu wavuswa kwabafileyo, okungukuthi ivangeli alisona iseluleko sesimo noma isithako ngokukamoya emfihlakalweni. Isimemezelo ngoJesu okuvula elinye iqiniso elisha. Ilokho abaseKorinte bokuqala bamayelana nakho, ukuqonda izingxenye zonke zempilo ngevangeli.